Sibingelele babukele emakhaya uhlelweni lwenu lentandokazi iCutting X igama lami nguWele aka Wele sekunhlolanja 2026 phecelezi it's February 2026. Topic namhlanje it's very interesting. Imagine living in a world with no music, no Beyonce, no chorus. You touch down in Durban, they don't know who DJ Tira is. Bad, ne? So namhlanje we're going to be talking about South African music. Like, who is your favorite? Wakhula ulalela bani? Ukhona yini umculo omlalelayo whenever you feeling a little bit like down or awuzizwa nje kahle, then after ukuthi ubalalele uzizwa so grand. Ubani lo mculo? Ngiyazi ke babukela emakhaya ukuthi uwele uhlezi eready ukuthi abangene estradini. Ayikho iCutting X ngaphandle kwawele eshaya i-up and down. But before we go to Wele, you can send us some of voice notes or usithumelele or comment under the post laphana ku Facebook ethi my South African music. Tell us ukuthi what's your favorite genre, who's your favorite artist. But ke mlaleli, let us go straight to Wele njengamanje. Smooth ukuthi uthini. After that siyabuya so funda ama voice notes akho. Silalela laphana ama comment akho ku Facebook. Sure Wele. Wele. Bhuti wami unjani? Ngiyaphila msakazi njani? Ngiyaphila nambhuti. Bengisacela utshela ababukeli emakhaya amagama akaphelele. Mina nginguqalo okuhle mahlobo aka Qalo. Dumileke la endaweni abaningi babiza ngoQalo. Okay, so bhuti qala okuhle la osihloleni lethu namhlanje sizokhuluma ngomculo. Ake siqale la. Ungumuntu othanda umculo? Ya, kakhulu bhuti wami. Oh, la eNingizimu Afrika uyena muphi umculo oyintandokazi yakho? Ncese umculi oyintandokazi yakho. Awuthi ngibo. Ngiyayithanda ingoma zama Jackson. Abo B-Day, you rock my world. Qala kuhle sise South Africa, umculo se South Africa. Konje ubani? Oh, Donald Trump. Hayi man. Donald. The love I know I deserve. Oh, what a nice jam. You must be someone sweet, ne? Umuntu onjalo, umuntu osweet. Like umuntu ophe intombi yakhe imali. Imali? Hayi angikho sweet mina. Ngiyakuzwa qala kuhle adlulela phambili. Mawudiniwe uyena muphi umculi omlalelayo? Mangidiniwe. Neli siqhwaqa, Mr Bolt. Yawazi amaqwela? We my man. Hayi boqela kuhle. Nawe uqwalithi. Washo uqo wadaqhwa. Hayi qala kuhle asiqhubekele phambili nohlelo. Njoba uthena ulalela uRK waphinde wathi ulalela noDonald. Kuyavela ukuthi umuntu othanda umculo opholile. Ngabe umuntu othanda umculo opholile vele? Hayi mina emculweni angina type. Njengoba bese ngishilo ukuthi mangidiniwe leli iqwela. Mangijabulile lele yena kuRK. Ayimsazi mangele gospel kusuke kubed. It's either ngisuke ngishelile ngangaqonda noma ngisuke ngifesile ngaqashwa. Buqala kuhle izona ziphi ingoma zegospel oyidlalayo? Zegospel. Mfanekiso yezithombe ezibaziweyo. Mase kuba usifiso ncwane. Kulungile baba. Awusiyabonga qala kuhle mfowethu bengisacela ubambe ithambo mfowethu bungakhona isikhathi sakho. Hayi ngeke kodwa cha angikaze kubona ukuthi ugeze izandla. Ongcono ngacash ufire. Sibonga babukeli sizozama ukuthola omunye ongaphaphi. Uyaphapha lo. Welcome again imlaleli kusawuyena uWele aka Lewe usabukela yona iCutting X. Topic namhlanje ilula kakhulu umculo South African music. Njengoba bese sizuleke noWele e-studio ethi Lokaris Lekere ngisentuzuma. Liyashisa ilanga. Bhuti wami unjani? Ngiyaphila ngani yakwethu. Unjani wena? Ngiyaphila nami bhuti wami. Bhuti wami bengisacela utshela ababukeli emakhaya amagama akho aphelele. Oh mina ngugudluka Mfundo Zondo. Ngumuntu okhonzile ukusihlekela. Angithandi ukubona omunye umuntu edlala ngomunye umuntu. Obullshit lo. Abantu ezweni abathandani.
Alright, ngiyakuzwa mfowethu Gudluka, thina singabaka Cutting X sihambela amalokishi ahlukahlukene sihambe sithola ngesimo senhlalo yakhona nokunye nje okuningi okuhlukahlukene kodwa namhlanje sithe ukuhluka. Gudluka, uyawulalela umculo okanye umuntu owuthandayo umculo? Ungida kwamalunde, ngida kwimbamba yami, ngihamba ngabuyi, ngiphuza utshwala bami. Uyabona msakazi, umculo ukumina. Kahle kahle umculo imina. Manje ke angikwazi ukuhlala ngasithandi. Okay, ngiyakuzwa. Gudluka mfowethu, la eningizimu Afrika uyena muphi umculo oyintondakazi yakho? Izulu liyaduma ngifuna ukuyongibona umsheli wami. Ngilale kanjani, ngilale ngambonanga. Uyabona msakazi? Ibhova akekho yofika kulona kweyami playlist. Yini ibhova? Webhedu. Ibhova umgqumeni. Awusilone samhlolo madoda. Uyabona khona into akayenza le kwaceza kwaNondayane. Wathi ngene stage wathatha umbhobho wasekhwehlela kabili wathi kwachwaza yonke into egroundini lolu cingo lolu olumalivimbe abantu lawa lathi khanka lazi lapha phansi abantu badushana bagcobana khona intombazane engangemeduze kwayo ngathi wasengidushana nayo ngathi ngiyabambelela kulosisi lona ngathi ngizothuka sengitapuna leli phenti lokuthiwa itonga phela lalivele lapha kancane lapha ngaphandle ngathi ngiyalibamba leli phenti ngabambelela ngalo laqashuka ngake ngayothi khanka lazi lapha phansi iyashi intambo ungemnandi egroundini msakazi. Gudluka, those are good memories. Mawuchaza kuyavela ukuthi umuntu olalela uMaskandi. Ngabe ulalela nomunye umculo beside uMaskandi? Yeah, ngiyawulalela omunye umculo. uLucky Dube, uBob Marley, bese kube yashela imhlophe. Wow. So iDread ulithanda like serious. Hayi, ihlangana phi ke manje lento eshoyo? Angani phela labaculo babalile baneDread okanye bake baba neDread. Oh hayi shuthi uqondana kwezinto. Hawu, enganje nangi nolilweni ngiyamamela. Na uneDread? Yeah. Hawu naye? Gudluka kodwa asikho ke lapho. Sila eSouth Africa. Ngicela ukubuza ukuthi mawudiniwe noma uphatheke kabi uphukile emoyeni, imuphi umculo ulalelayo? Mina msakazi mangiphukile emoyeni akunasi isikhathi sokuthi ngimamele umculo. Ngivele ngiphume nje ngaphandle bese ngiyasho ngenhlamba ngibone endlini sengiright. Uma ke ngiphatheke kabi ngimamela iBlack Mambazo, iSoul Brothers bese kuba uvusa iximba. Wow, Gudluka. You're like your time list is timeless. Your playlist I mean is timeless. Cela ukubuza iphi ingoma oyithanda nje kunazo zonke yabavusa iximba? Oh uhleka saqathuka emsini yabanye abantu zomboromporo itsomboromporo tsomboromporo ya indoda ethanda inyama msakazi. Oh lethi kaDlamini kubo kaSithole kubo kaNgcobe kubo bane ngeke usazi ukuthi wapi yona leyo. Hey sibonge isikhathi sakho Gudluka mfethu sibonge isikhathi sakho. Welcome again. Okhulumayo uwele aka Lewe. Today's topic is South African music. La nginoma sithembe ukuthi sokwesizwe iplaylist eumzukwana kancane. Mawami unjani? Ngiyaphila mfana wami unjani? Ngiyaphila mawami nje sihlale straight to the point. Mawami ngabe umuntu okhonzile umculo? Mfana wami ngeke ngawuthanda umculo. Inkinga ziningi kabi. Okay. So imuphi umculi okanye artist olukhonzile la eSouth Africa? Is a question mfana futhi. Ubani umfana futhi? Awumazi? Uboy isikhokhe Durban. Thank you boy. Thank you boy. Oh, that guy who looks like okay Malumkhulu Cat. I know him. So mami ungumuntu olukhonzile iqoma. Phela ngihlala eDurban kumele kucace. All right mama kumele kucace. Okay ma. Ngabe amanye ama genre uyawalalela ngaphandle kweqoma? Mfana wami ngeke ngiyeke iculture. So I believe mama to iculture ukhuluma ngeqoma. Ungayilahli mama iculture. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ubonga mina mfana wami.
Welcome again mbukeli. You're still watching your favorite show, Cutting X. I'm your number one presenter, Uwele, aka Lewe. Siqale sibonga ubhudi ngokuthi asivumele sitshontshe isikhathi sakhe. Hayi msakazi ubala kwazi bani mhlambe phela sisengahlangana ngepayday yabo ngithi fa u100 phela niyahola nala ku TV. Hawu kanti nedingo iningi kwazi bani mhlawumbe kusangahlangana u20 rand nje kuphela. Hayi cha bona wena ndoda wena unomona nemali. Abantu abadala ubapha o20 rand. Futhi isimo sibi imali ayikho kodwa kasidlulele phambili kwethu siqale la ungubani amagama akho? Oh mina igama lami nguDolph wakacebisa aka Mhlaka 1. Dolph ohlolweni leso namhlanje sikhuluma ngomculo. Ngabe ungumuntu okhonzile umculo? Umculo ngukhonze kakhulu uyabona nje mina ngaze ngathenga isiginci yabona ngithi ngifuna ukuyifundisa ukuzidlala izeke noma sangihlula kodwa umculo nje into engiyikhonzile. Hayi nami umculo ngokhonzile bethu it keep us entertained. Weyilalela ihip hop? Kakhulu esidi isikhathi lesi. Uyabona nje uBeast RSA uNjandini. Kube uMaraza, kube OP Magic, Musicolic. Uyabona nje lo ngizombala manje hayi inja igame ke le uSjava. Izona izinto zami ze hip hop zonke ke lezo ihlangene. Hayi Dolph ngahlala ke nawe mfowethu ulalela uSjava? Ubani mina ngakushanga 16 esiliva kuthumela eNinive. Hawu mfowethu ngenzeni manje? Umphupha unifraud impela. Awazi lawo ma lyrics. Dolph mfowethu angiyena mina uShezeme. I'm just a presenter. Kodwa ke asihlubekela phambili nohlelo. Sometimes ube down in such a way ukuthi engathi ungalalela umculo nje uchile. Iliphi iartist olukhonzile uma ungekho right? Uyabona nje mina khona lo mfo wabathu FKJ Fruity Kiwi Juice. Uyabona lo yamfo ungiwasha ngaphakathi insimi zakhe ezingithoba inhliziyo. Dolph ngithe namhlanje sikhuluma ngomculo waseNingizimu Afrika. Konje oshaya ingoma ezipholile. Yebo kunjalo. Hayi alikho. Hawu ngempela? Yeah, continue. Okay, mudiniwe noma uphukile emoyeni, iliphi artist olalelayo? Ngilalela uEminem noBusta Rhymes. Eminem noBusta Rhymes. Dolph mfowethu siseNingizimu Afrika. Sicela usibalela ama-artist ala eNingizimu Afrika. Konje uthema ngabe ngicasukile noma ngiphuka umoya. Exactly. Hayi wena msakazi makukhonto ngiphula umoya ngilalela uNana Arthur noma uLMI. Mshiyeko uLMI ungamfaka. Hayi phela msakazi sukungekho. Akusiyo la eNingizimu Afrika kodwa ke siyabonga ngeanswer yakho. Between uZola 7 noBrenda Fassie ubani ongomlalela for the whole night? Hayi akekho. Again. Yeah. Sibonge bhuti uDolph ngesikhathi sakho sengathi inkosi ngakubusisa. Hayi msakazi nakhona phela manje ngabe ngakhohlwanga phela indoda ebusy le yabona busy kakhulu. All right. Sibuyele studio. Sibonge lapha kuwele endaweni yaseNtuzuma. Topic namhlanje ilula kakhulu and it's interesting umculo. South African music. Angizomosha isikhathi ke mlaleli okanye umbukeli. Ngeke ngasho ngaphambilini ngathi ngasithumelela ama voice note lapha ku WhatsApp. Asambeni ke siye ku voice note number 1. Asambe my producer. Ngiyabingelela kwa Cutting X uvusi lo la emzinto mina msakazi ngithanda lokho abathu 3 step uyabona mase kuthi dlala toxin ayingivele ngibone ukuthi ngidle yonke imali enginayo ayikuvele kulamula umashonisa uvusi lo la emzinto danko msakazi Ay uvuzi sibhengane uvuzi lezi njalo lapha ebuzido wevuzi siyadlala
ngingaze ndinwe that was uvuze emzinto asihambeni siye ku voice note number 2 asihambeni my producer Ngibonga ukungena kwa-Cutting X ngitholakele lo emandleni. Mina-ke mhlakazi ngumuntu okwenze kakhulu umculo wokholo kangangokuba ngiyamxhanja umuntu olalela i-hip hop. Ngithanda iy'ngoma zaXolile Mncango. Ave kukhonzile umfana wami lapho esitudiyo wewele. Sikuthandani utholo emandleni. hawu nami nginikhonzile sisitho lapho emandeni hey bafethu okay asihambeni siye ku voice note number 3 asihambe my producer Molo msakazi, uJobe lo eHammersdale. Mina ngifuma usijava. Bonke labanye indaba yabo nje angizwa. Ya, sharp msakazi. awu Jobe wazi wanonyaka uJobe but anyways siyabonga i-support that's it for this week mlaleli umbukeli lapho ekhaya asivalelise sihlangane ngokuzayo sinithandani usisitho sinithandani hey yabona nje